Zingaphezulu ka-300,000 izakhamuzi okulindeleke ukuba zihlomule ngamanzi ahlanzekile ngalomklamo wamanzi. Kuthiwa uzosebenza ukuhlamba amanzi angcolile azothunyelwa esahlanzekile ngamapayipi emphakathini. Lo mklamo udle u1 billion amarandi ukulungiswa. Siyajabula ukuthi le plant isezingeni lomhlaba wonke. Kunjalo nje ifaka izingxenye ezahlukahlukene. Okufaka phakathi ukuhlanza indle, kulandele ukuphehla ugesi, kulandele ukujikeleza kwamanzi. Angena amanzi engcolile kodwa ahlanzwe aze ayofika ezingeni lokuthi angaphuzeka. Umphakathi wakule ndawo uthi usuhlala iminyaka unenkinga yamanzi kanti nentuthuko iza kancane. Sithanda nje ngokuthi uMengameli esisize amanzi, asinawo mhlobo amanzi, amathoyilethi asinawo, asinalutho nje. Asinawo umgwaqo endaweni yethu, asinalo iholi endaweni yethu, asinayo iklinikhi endaweni yethu. UMengameli uthe okuhle ngalomklamo ukuthi uvulele intsha amathuba omsebenzi. Okungijabulisayo ukuthi le project iqhutshwa ngabantu abakithi abamnyama, iqhutshwa ngabantu abasha, iqhutshwa ngabantu abatrainwe ulo hulumeni ukuthi babe ngama-engineer abafundile. UMengameli uphinde wahambela lapho kuzokwakhiwa khona indawo yokugcina amanzi ahlanzekile yasevula indlela khona eMgungundlovu.